Okhulumayo nguSibongile. Lesifundo lesi esilandelayo sizobe sigxile kuma-probabilities. Kulesi siqephu esilandelayo ngizobe nginichazisela kabanzi ngama-probabilities. Ngiyathemba ukuthi nike nezwa ngayo i-probability ngaphambilini. Masithi nginemali, ngicela ukuyidweba le eceleni. Nanso-ke imali yami. Le mali le ingxenye nengxenye yakhona iyalingana futhi inesisindo esilinganayo. Uma le mali ngiyiphonsa phezulu, asinaso isiqiniseko ukuthi uma ifika phansi izohlala ngayiphi ingxenye. Ngicela ukuyicedelela la. Le ilingaphezulu ngidwebe imali yaseMelika. La ilingaphezulu bese le ilingaphansi. La sizobe sifuna i-probability kule mali. Sizoqala ngokuphendula le mali. Sifune le ngxenye le ephezulu. Lo P wethu kanye no H sizombhala. Sifuna impendulo. U-P wethu umele i-probability, u-H wethu umele ilingaphezulu. Indlela zokuthola ukuthi le mali ikuyiphi ingxenye ziningi, kodwa sizogxila kule engithe ngayibhala. Kodwa sizobe sibheke amathuba ukuthi le mali iphezulu noma ingaphansi. Esikhathini esiningi i-probability isebenza kanjena. La sizoqala ngokuthi sibe nenombolo la engaphansi. Le nombolo le ela ngaphansi ile nombolo le ekuyiyona esekugcineni le phezulu kunale probability esifunayo. Bese la ngaphezulu sizobhala inombolo engenzeka ukuthi siyithole ekuzoba yi-probability yethu. Le ngaphansi ile nombolo le enkulu esinikezwa yona. Bese phezulu sivamise ukufuna le probability. Lana sigxile emalini ephezulu. Ungadweba isithombe njengomfundi emqondweni ukuthi uma ifika phansi ibheka phezulu sizothola ubani. La ngaphansi la ngo-2 iloku esinikeze zona. La siney'ngxenye ezimbili, phezulu nangaphansi. Bese la phezulu sibhale i-probability ukuthi kungenzeka ukuthi kube u-1. La sizoba no-1 ongaphansi kuka-2. Bese lokhu kufana nokuthi ngino-50%. Uma ngiphendula le mali izikhathi eside, kungaba isikhathi esingama-20 ngiphendula. Kungaba futhi isikhathi esingama-50 ngiphendula le mali le yethu akwaziwa. Kodwa kukumuntu ukuthi yena ufuna ukuyiphendula ingakhi le mali leya. Ngiyanikhuthaza ukuthi nani ningakwenza lokhu kokuphendula imali. Ningakwenza kanjena ngale ndlela le elandelayo. La ukuze nichaziseleke kahle, ningazitholela mhlawumbe ibhokisi
uzifakele imali yakho ehlukahlukene noma ingafana bese uyayihlukuhla. Ungayihlukuhla izindlela ezahlukahlukene njengoba ngishilo ukuthi kungaba 20, 50. Kukuwe ukuthi ufuna ukuyihlukuza izikhathi ezingakanani. Bese uma sewucedile ukwenza kanjalo, uyobhala ukuthi iyiphi imali ezoba ibheke phezulu. Ngiyathemba futhi ngiyazi ukuthi angeke kwenzeke ukuthi uma uhlukuhla noma sewuceda ukuvula ibhokisi lakho uthole ukuthi okubheke phezulu i-50% yale mali angeke kwenzeke. Kungenzeka ukuthi kube ngaphezulu noma ibe ngaphansi leyo mali leyo. Kukuwe wena ukuthi uyihlukuze kangaki. Ngiyathemba ukuthi nichaziselekile la ngama-probabilities wethu. Ukuthi i-probability zethu ukuqagela nje ukuthi siyaqagela ukuthi kungaba yingaki. Njengala kule mali lesiyitholile sicale ngokuthi sigxile kuloku ukuze sithole ukuthi le mali le i-probability yayo ingaba yini. Ngicela ukunenzela esinye isibonelo nizokwazi ukuchaziseleka kahle nge-probability. Lana-ke ngizodweba idayisi lami. Le dayisi lami le linezinombolo ezahlukahlukene la sino-1, la sino-2, la sino-3 la. Kule dayisi lami la kungenzeka ukuthi sothola noma yiphi. Singathola u-1, singathola u-2, u-3, u-4, u-5 kanye no-6. Lana-ke ngizoqhubeka ngokuthi ngihambe ngiyobhala kule ngxenye le u-P wethu we-probability bese ngizothatha la u-1 le kuleya mali nikhumbule sithathe u-8 omele lingaphezulu kodwa la kudayisi lami ngizothatha u-1 bese la sizothatha inombolo enkulu leyokugcina sino-6 la. Yini i-probability yethu yakalo P is equals to 1? Kungaba u-1 kuye phezulu kube ngu-6. La sizochubeka sithi u-P wethu lo 1 noma kungaba u-6 njengoba ngishilo sisesenayo u-6 wethu. Kodwa sinaso isiqiniseko sokuthi sizothola muphi umphumela uma sixukuxa le dayisi yethu. Kungaba noma yiphi u-1 noma u-6. La ngithe kungenzeka kube ngu-2 ongaphansi kuka-6 bese siyayiguqula futhi sithola u-1 ongaphansi kuka-3. Ngicela ukukhuphuka. Yini i-probability yokuthola u-2 noma u-3 la? La impendulo yethu engaphansi sihlale sinayo. Uma ngifuna u-2 no-3 la ngizothi is equals to sino-6 la ongaphansi. Ngeke kube ngu-2 noma kube ngu-3 lokhu. Kungaba ngokunye. Singaqagela noma yiphi inombolo ngaphandle kuka-2 noma kuka-3. La u-6 wethu sizombeka enye inombolo lephezulu la
kungaba u-0. Uma la kwenzeka ukuthi u-p wethu alingane, probability yethu p wethu alingane, singathola lokhu okulandelayo. U-p wethu olinganayo angasinika lo engizokubhala kafushane u-6, bese singathatha noma yiyiphi inombolo kusukela ku-1 ukuze kuye ku-6. Kungaba u-2, kungaba u-4, kungaba u-6. Lana-ke phezulu ngoba ngishilo ukuthi sothola noma yiphi inombolo, sithole u-3 ngaphansi kuka-6 wasinika u-1 ngaphansi kuka-2.